pray. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of. And even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. Hayi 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 hayi. Hey baba, hey baba, hey baba. Hey wena siphi ngawo wena? Wena mfethu ngisakuculela lapha isikhathi sini lesi. Isikhathi sini lesi. Mfethu eish. Ah, yabona ukusebenza namafaka. Isikhathi sini manje. Mfethu sesihambile isikhathi manje awusho mfethu sazoyiphusha wena le nombolo lethi kanje mfethu. Usangibuza mfethu, ekuseni ndoda izona ikhathi kufuze besosebenza ngazo lezi. Ah mfethu eish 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 eish. Okay mfethu eish. Awu ngisebenzisa kabi wena. Uyazi Uyazi ukuthi ukuthi mfethu ngiyaphila. mfethu mfethu. Manje awusho mfethu mfethu. Yabona mfethu ayingeke mfethu ngathi iyabheda le nto yethu mfethu ayingeke. Yini ebhedayo? Ah le nto uthi siyimashise ngalesi sikhathi mfethu. Okay, sivumelane ngani nawe? Sivumelane awona usuqala ungena angisebenzi namavala mina. Why ungangitshelanga kwasekuqaleni ukuthi ngikwazi ukuthi ngimashelolo? Okay. Ngize ngiyabayeka bayamasha. Okay bro, masiyifake. Siyifaka, mfethu. Ah mfethu awuma ngiqala ngithathe ijacket la endlini mfethu. Eish. Awu mfethu, sibaba mina bese angisebenzi namagwala mfethu, angisebenzi namagwala. Yabona manje indoda. Hey vula lapha emnyango wena man. Yini manje? Ngathi into ivalele lapha endlini wena sishap ngawo. Wavala endlini kwenzakalani ngawo? Hawu. Ekuse wena. I-already netime lishilo imali iphi imali wena Iphi ekhaya? imali? Bakutshela- Imali. bakutshela- Cha eh bamtshela kodwa ngiyazi ukuthi bayishila ngithi wena intandokazi la ekhaya. Angazani namali ye mina. Awazi udlala wena, ngifuna imali mina, hey. Uyibheka phela umshayelani boss Ngifuna imali, usuyisanda. ngifuna imali. Hawu. Nginemali mina. Sithini ngawo kade Hawu uyajwayela wena uyajwayela. Unathi umjwala kabi. Se umjwala kabi. wena. Hayi angazani namali mina. Hawu mfethu wachawula nto zami zakhe lapha esenesicefe le nto ayenzayo. Uyindoda enjani nje uma ngabe ezohlukumeza usisi wakhe? Esikhundleni ngakuvikela wena uyahlukumeza. Hayi cha mfana unenonsense lo mfana wakini angifuni ungasho mfana nginami. Yazi sengiyacabanga manje. Cabanga Uyakuthanda wena. Ngimfaka poison kule No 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 no. Lalela mina. Irongi-ke leyo usucabanga njengamanje. Ngiyazi ukuthi ubhuti wakho uzwisa ubuhlungu kodwa manje akuyona into right ukuthi ungayicabanga ukuyenza leyo. Ubhuti wakho lo kokuqala asizikhetheli ifamily. Kodwa abangani siyakwazi ukuzikhethela. Mfethu ngeke ngihlale Bro manje wena yazi lento ikhuluma i-wrong bro. Usangawona endlini. Nifika nje senibangumsindo. Sithini ngathi nawe nawe sister yabona ukuthi Kwenzakalani? Kwenzakalani la? Izinto sethu. Usithole. Ngicela ukuthi ubeke phansi. Usubamba inkunzi wena. Beka phansi. Ima usubamba inkunzi wena. Inkunzi yami ukhuluma ngayo. Ngizokutshela uma. Hey, hey, uma wenzeni uma? Hawu ma, umlando nje lona. Mina ulikuba Sex. Ah bro, wami ngathi ngoba phola. Ngizokhokhela as soon as ingena imali yakho imali Amananga nanga ngifuna kwayizwa lonto amananga nanga lo njena wona ngifuna ukuyizwa lonto le ngathi mina ngifuna imali yami ngifuna izitori angifuna izitori ngifuna imali yami ulona ke yabo njengamanje lo mfazi wakho lo ungitshela ukuthi ngizothatha yena ngathi uthatha kude ngizothatha umphefumulo wakho Ngiyaxolisa. Bankazi ngikhipha. Ningangibulali.